Ngiyanibingelela abalandeli bale khasi, ngiphinde ngibonge umusa nothando ukuthi nibuye niloke nibuka lama vidiyo. Namhlanje ngikhuluma nomuntu othi ufuna zinkaba, bafuna ukumbulala ngey'bhamu. Unezitha ey'ningi kakhulu, lezi zitha lezi impela akasaphephile, bamfuna ngapha nangapha. Nawe-ke ungakafunwa okanye nawe ungafunwa kodwa wazi ukuthi nomsebenzi owenzayo kodwa okubeka engcupheni yokuthi ugcine ufunwa abantu abasebenzisa kakhulu ibhamu. Ngithi nawu umuthi ungakusiza ekuthenini bathi noma bethi bayakuzama impela, hhayi bangaphumeleli, imoto bangayifica okanye imoto ingaba zimbobo kodwa wena uphume ungenalutho ngoba inhlamvu isuke ingekwazi ukungena kwakho umzimba. Angasishaya impela, kuyobe engathi ushaya eceleni ngoba angeke ikwazi ukungena kuwena inhlamvu yesibhamu. Into ozoyenza wenze kanjena-ke manje, awungitholele umuthi obizwa ngokuthi unkungwini okanye unkungwini nje. Ungitholele umlutho, ungitholele uvimba ukhalo, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi ugoba isandla, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi igobandlovu, abanye bathi umgobandlovu, ungitholele ngomuthi ababiza ukuthi icimamlilo, abanye bathi icishamlilo, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi uzangume, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi isivimbo, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi umvuthuza, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi umahlaba ekufeni, ungitholele ithambo lendlovu, ungitholele inyengelezi, ifutha lakhona, bese ungitholela nesikhumba sakhona, bese ungitholela amafutha omkhofu, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi ugodide, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi umabopha, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi isiqunga sikatikoloshe, ungitholele amafutha emvu yamanzi, ungitholele indabula yonke, ungitholele umabopha, ungitholele iy'nhlamvu zesibhamu, umsizi wakhona engiwufunayo. Bese wenza kanjena-ke, phala-ke insizi, ngabe epiki, ucelemba, imbazo, lezi khali nje zonke lezi ezisetshenziswa abantu. Uthole nombese, ule mbese nje le emkhulu, ngaba ulo bayibiza ngokuthi wokapu, uthole nakhona uphale. Uma uphala nje uzoyikhipha lento ey'nsizi, bese wenza kanjena-ke, thola nesikhumba sendlovu, uthole nesikhumba sensele, bese uthola ikhathazo, uthole umdlwane ongaboni umnyama, umdlwane lo ongakaboni, usanda kuzala lo mdlwane, awukakawavuli amehlo, awukaboni. Bese uthola khona le nyoka le engaboni emehlweni, ungithole leyo nyoka leyo, bese ungitholele amafutha empisi nethambo layo impisi, ungitholele udlula behlezi, ungitholele ukuphunyuka bemphethe, ungitholele ovuka bonke, ungitholele usigidi, ungitholele insinda, ungitholele impi kayiboni okanye impi kayiboni, ungitholele umathinta, ungitholele umalala, ungitholele isithwebulo. Wenza kanjena-ke manje, gaya yonke lento, uthathe lamafutha uhlanganise, gaya icosakala impela, gaya ibe fine. Thola lamafutha lawo uhlanganisa yonke le nsizi le yesibhamu, hlanganisa nale nsizi le lezi khali lezi ipiki, ucelemba, imbazo, hlanganisa konke lento le. Nangu zonke lale y'khumba lezi uzoyigaya, isikhumba-ke sibe singafuni ukugayeka kodwa kunendlela engconywana yokusigaya ukuthi uvane usebenzise i-grater, yabona le grater abenza ngayo uJohn 14, le klabishi leli libe isaladi. Thatha sona isikhumba-ke leso usihwaye kwi-grater, izophuma imvuthu le oyidingayo, bese-ke uhlanganisa nomuthi. Masukwenzile-ke lokho, uyagcaba-ke ngalo muthi. Mawugcaba-ke, thola-ke into eyishidi elimnyama okanye into eyindwangu emnyama, mboza amehlo ngale ndwangu emnyama, kube ukuthi awuboni lutho wena ugcabela lesibhamu, kube ukuthi awukwazi ukubona uma uvula amehlo ngaphansi kwale ndwangu emnyama, kungabi indwangu emnyama kodwa ekhanyayo okwazi ukubona, cha. Boza ngale ndwangu emnyama nje, bemnyama, black ukuthi awuboni lutho. Masumboze ngale ndwangu emnyama amehlo, lesikhathi ekugcaba lokugcabayo uyakhuluma. Mayekugcaba-ke lo qaphela ukuthi
akabuyi kolala kumuntu wesifazane ngalolo suku ekade kucaba. Akazile noma usuku olulodwa engayanga kumuntu wesifazane. Okungenjalo uzomele ukuthi aqale ageze ngesiqunga kuqala uma kuwukuthi ubuya kumuntu wesifazane uzokucaba. Noma nje okukahle ukuthi wena linda kube usuku langakusasa. Uma kuwukuthi awumthembi uzomtshela ukuthi hhayi ndoda, ngoba mhlawumbe uhlala nomfazi noma uhlala nentombi, hhayi ngicela ukuthi uqale ugezelela ngesiqunga bese uyangicaba ngalo muthi. Ngoba mhlawumbe kungenzeka omunye athi hhayi cha, angithintanga esithelweni, kanti hhayi cha, ubuya khona impela usithintile isithelo. Useyakonela la umuthi wakho owuthenge ngey'mali ey'shisiwe, ngoba kuyabiza impela ukuhlanganisa lo muthi, ngeke ngize ngidlale ngawo. Manje uzokonela lo muthi lo usuwuthenge ngemali eshisiwe, konakale zonke iy'nto zakho bese kube ngathi ucabe into engasebenzi. Ngithe masumbozile ngendwangu emnyama, uyakugcaba lo okucabayo. Usuyakhuluma-ke wena uthi mina sibani bani angisadubuleki futhi angisafi. Asikho isikhali esizosebenza la kumina, nanoma isiphi isikhali, asikho isikhali esizosebenza la kumina. Ngithi izitha zami ayingangiboni, iy'bhamu zabo lezo azingasebenzi phezu kwalo mzimba wami. Mawuqeda nje ukucaba kanjalo, akugcaba kufaka umuthi kanjalo, into ozoyenza-ke kufanele uzile iy'nsuku ey'ntathu okanye uzile 3 days. Lo 3 days lo awugezi, ngalo 3 days awathinta amanzi, awugezi. Uma ugeza ungageza ubuso nje kuphela la emehlweni, uthinte amakhwapha kanjalo ukwenzela ukuthi nje mhlampe uma umuntu onephunga elithanda ukuqinaqina lingabe selizwela ngaleyo ndlela leyo. Kodwa nje umzimba ungawugezi wonke for 3 days, ungagezi. Okunye kulo 3 days awulali, awulenzi ucansi kulo 3 days. Okudlula lapho-ke futhi uzoyigwema ingulube, uzoyigwema i-pork, uzogwema ukuyisebenzisa. Ufishi awunankinga, kodwa i-pork uzogwema impela ukuyisebenzisa. Uma kwenzekile waphambaniseleka, ngoba sekunezinto ezinye othola ukuthi mhlawumbe uya-order wazi usudlile, usubona usudlile ukuthi une-pork. So uzama ukuthi manje uphuthume usebenzise isiqungu ugeze ngaso, ngoba akufanele lo muthi lo wehlelwe amandla. Nawo futhi lo muthi-ke lo uzowugcaba emva konyaka, kufuna futhi uphinde uvuselele. Ngesimo sokuthini na, lo muthi ungahlala kuwena for life, kodwa akekho umuntu okwazi ukuyigada kahle hle ekuthenini angayidli ingulube, ngoba ungathi uthenga amasoseji okanye ivorsi la, kanti belifake ne-pork kancane, bese uphambaniseleka umuthi wakho wehlelwe amandla. Ingakho ngithi kubalulekile ukuthi-ke emva konyaka lo muthi uphinde uwuvuselele. uNkulunkulu anibusise aniphe konke enikufisayo. Kuthi nje naloko enicabanga ngenhliziyo ukuthi nifisa ukuthi wenzeke kulo nyaka, bese kuyenzeka, abantu baphephe, abantu benkosi baphephe, kungabi khona nje okuyobaphazamisa noma ukuyohlukumeza impilo zabo. Ngithi uNkulunkulu athele umusa, amen.